bayelicelile kini. Bathe bathi kufanele usebenze kanzima ukuphila kwakho konke ukuze wenze imali, kepha lokho kungamanga. Ukusebenza akuyona indlela ehlakaniphile yokwenza imali. Ungenza imali ngesikhathi ulele. Kuzwakala kuyisicefe, akunjalo? Lelo yilona uhlobo oluqondile lwesicefe oluqhekeza amaparadigm futhi luvule ingqondo yakho eqinisweni elisha. Umuthi wakho yingqondo, amandla ahlanzekile ekuhambeni uthungatha njalo. Kodwa nansi imbangi enkulu, lokuthungatha akwenzeki ngengozi, kulawulwa imibono oyivumelayo engqondweni yakho. Ucabanga ngalunye oluwamukelayo ludala umuzwa, futhi yilo muziwa oqamba ukuthungatha kwakho. Futhi ukuthungatha ngokuguquguqukayo kunqamula lokho okukhangayo ekuphileni kwakho. Kufana nesiteshi serediyo, ungathola kuphela isikhathi osikhethile. Cabanga nami, kangaki uke wavuka uthukuthele, uhudula izinyawo zakho, futhi kuzwakale sengathi usuku lonke lwaluyilandelelwano yezinkinga. Ukuhamba kwezimoto kuya kubi, ibhosi yakho ikhononda, imali iyanyamalala, ubuya ekhaya ukhuluphuke, udiniwe. Kubukeka sengathi inhlanhla embi, akunjalo? Kepha akunjalo. Kuyithubatha. Uzibhalele ukuba nosuku olukhulu. Manje, cabanga ngokuphambene, lapho uvuka uthokoze, uqinisekile, ukholelwa ukuthi izinto ezinhle ziyokuvela. Usuku lugeleza, amathuba avele, ngisho nabantu abanobungane badlula endleleni yakho. Lokho akuyona ingozi futhi. Wena ukhuluma isikhathi esihlukile. Ngingikwazile lokhu ngokwami. Lapho ngisebenza enhlangeni yezomlilo, ngikholelwa ukuthi ukuphila kwami kwakulinganiselwe kulowo msebenzi. Nganginemfanekiso wami ngokwami njengomuntu ovamile, ongafundile, onenzuzo encane yokuphumelela. Futhi uqagele ini? Yilokho kanye engikukhangile, ukulinganiselwa. Kwaze kwaba ngolunye usuku othile owabeka incwadi ezandleni zami eyaluguqula indaba yami, cabanga futhi ukhule Rich. Lapho okokuqala ngaqonda ukuthi isici sasingaphandle kwami, kodwa ngaphakathi kwengqondo yami. Angizange ngibamukele ukuphila njengoba kunjalo, ngingashintsha ukuthungatha kwami. Futhi kubalulekile ukuqonda ukuthi uke wakuhlangenwe nakho lokhu, ngisho noma ungazange ugcine ucabanga ngakho. Lapho uthanda, isibonelo, konke kubonakala kuhlukile. Uhamba ngendlela bese uzizwa sengathi izwe likuhleka. Lokhu akwenzeki ngoba izwe lushintshile. Wena oshintshile. Isikhathi sakho sashintsha. Umbuzo ukuthi, kungani ulinda kuphela izikhathi ezithile ukuzizwa kanje, lapho ungakha ukuthungatha lokhu nganoma yisiphi isikhathi? I-neuroscience isevele ibonise ukuthi imizwa yethu ithonya ngokuqondile ukwakheka kwengqondo yethu, ikhiphe amahormone angandisa noma anciphise amandla ethu. Ngamanye amazwi, isayensi iqinisekisa lokho engikushilo amashumi eminyaka, uqondisa isimo sakho sangaphakathi. Kepha into emangalisayo ukuthi abantu abaningi baphila sengathi bangabantu abathintekayo. Bathi, omunye umuntu wangenza ngaba nesizungu, inkinga yasusa ukuthula kwami, njengokungathi abanye banelungelo. Kepha akekho onalo lelo gunya ngaphandle kokuba ulivumela. Ungakhetha ukuphendula kunokuba uphendule. Ungalizwa isikhalazo, uthathe umoya ojulile, ucabange, lelo yiyona imbono yakhe, akuchazi ukuthi ngingubani. Manje, ake ngibuze umbuzo, uyaziqonda ngempela indlela othambekele ngayo? Ngoba lokhu akuyona iminingwane, isisekelo sayo yonke into oyifezayo. Imali, ubudlelwane, impilo, amathuba, konke kuphendula ukuthambekela kwakho. Abantu abaningi bazama ukushintsha imiphumela ngaphandle kokushintsha lokho okwenzekayo ngaphakathi kwabo. Bazama imisebenzi emisha, ubudlelwane obusha, amabhizinisi amasha, kepha baqhubeka bethambekela ekusweleni, ekutheni, nasekungatheni. Ngaleyo ndlela, badonsela okuningi okufanayo. Lapho ngiqala ukuqaphela leli qiniso, izwe lami lavuleka. Ngaqala ukubheka imizwa yami njengama-thermometer okuthambekela kwami. Uma ngangingazizwa kahle, ngiyazi ukuthi kwakuyisibonakaliso, into yayidinga ukushintshwa ngaphakathi kwami. Futhi ushintsho luhlale luqala ngumqondo. Lapho ngikhetha ukucabanga ngento ethile enhle, noma ingakanani, umuzwa washintsha.
Futhi lapho umuzwa washintsha, yonke amandla aseduze nami ashintsha. Kufana nesikali, umcabango ukhuluma umuzwa, umuzwa ukhuluma ukuthambekela, nokuthambekela kudonsela imiphumela. Yilowo mthetho. Futhi uma uqonda lokhu, kungakhathaliseki ukuthi ukuphi namhlanje, ungashintsha ngokuphelele inkambo yokuphila kwakho. Manje cabanga, uke wazizwa kanjani muva nje? Uthambekela ekuzethembeni, ekuchumeni, ekujabuleni, noma ukwesaba, ukukhathazeka, nokungahlangabezani? Ngoba kungakhathaliseki ukuthi uyathanda noma cha, lokuthambekela yikho okuqamba imiphumela yakho ngalesi sikhathi. Awunalo umbono wokuthi ubhaliwe kangakanani kusukela ngesikhathi ozalwa ngaso. Lapho ufika kuleli zwe, ingqondo yakho ephakathi ayikavuthi. Wawungenalo izinsiza, wawungenalo ikhono lokuthola noma yini. Konke okuzwile, okukubonile, nokukuzwile kwangena ngqo ekuqondeni kwakho, ngaphandle kokumelana. Futhi yilokho, ngaphandle kokukwazi, wathola imiyalo mayelana nokuthi kufanele ube ngubani, lokho okwakungenzeka ukufezwa, nokuthi ukuphila kwasebenza kanjani. Misa ucabange, kungani ukhuluma ulimi olukhuluma lona? Kungani ukhetha izinhlobo ezithile zokudla? Kungani ukholelwa ukuthi imali kunzima ukuyithola noma ukuthi udinga ukusebenza kanzima ukuze uphumelele? Akukho okuvamile, kuyihlelo. Wamukele le mibono ngoba wawuzingqongile abantu abahlala bephinda lezi zindlela ezifanayo usuku nosuku. Uma abantu abadala ababengqongqose bebelokhu bekhala izikweletu, ukuthi ukuphila bekungalungile kangakanani, konke lokho kwangena ngqo engqondweni yakho njengokungathi kuyiqiniso eliqondile. Ngingikwazile lokhu ngokwami. Ngakhulela ekuhluphekeni kwezomnotho. Ngizwile amagama ngaphakathi endlini afana, asinayo imali, kufanele uhlale unokuthile onakho, izinto zinzima kubantu abanjengathi. Lamagama ahlale ephindwa kakhulu kangangokuthi, isikhathi eside, ngikholelwa ukuthi yilokho ngempela indlela izinto ezazihamba ngayo. Futhi ngenxa yalokho, ngidonsele ukuphila okulinganiselwe, ngaphandle kwethemba. Angizange ngibuze ngoba leyo kwakukuphila kwami, futhi nje ngiyamukela. Futhi uyazi ukuthi yini emangalisayo kakhulu. Isayensi isevele ibonise ukuthi eminyakeni yokuqala yokuphila, ikakhulukazi kuze kube eminyakeni yomhlanu, ubuchopho bethu busebenza ikakhulukazi emabhekwini obuchopho okuthiwa yithetha. Lesi simo sifana ngempela nesisetshenziswa ehypnosis. Ngamanye amazwi, phakathi nobuntwana, wathunjwa yindawo yakho. Konke okwakushiwo nokwenziwa okuzungezile kwangena njengeprogramu. Yingakho abantu abaningi bakhula ngokwesaba okufanayo, ukulinganiselwa okufanayo, ngisho nezinkinga zezimali ezifanayo njengabazali babo. Manje cabanga nami, kangaki uke wazibamba uphinda amagama owazonde ukumuzwa njengomntwana? Kangaki uke wathi kuwe, angikwazi, lokho akusona sami, izinto zihlala ziya kubi? Akuyona izwi lakho. Kungumoya weprogramu eyayifakwe kuwe. Futhi into eyingozi kakhulu ukuthi uma uqhubeka uyiphinda, uqina leyo ndlela ngaphakathi kokuqonda. Beka eduze, imindeni yonke ehlala ngokuswela, izizukulwane ngezizukulwane, ngoba akekho oqhekeza uhlelo. Abantu abahlakaniphile, abanetalente enkulu, abangaze bazame ukuphupha okukhulu ngoba bathele ingqondo abayidlulisele. Futhi, ngesikhathi esifanayo, abantwana bamakhulu akholelwa ekuchumeni bakhula bekholelwa ukuthi impumelelo iyinto yemvelo. Akuyona ingozi, ukuphikisana kwemizamo. Yingakho ungasebenza kanzima, uzame, wenze konke ukushintsha ukuphila kwakho, kepha uzizwe sengathi ubolekiswe yilona lesi. Uyakwazi ukuthi yini okudingeka yenziwe, kepha into eqinile kubonakala ikudonsa phansi. Leyo nto iyihlelo elilawula ukuqonda kwakho. Futhi nansi imbangi enkulu, kwaze kwasebenza leli hlelo, imiphumela yakho ihlale ifana. Ngikhumbula ngicabanga ngabantu abaphumelelayo nokucabanga, banini okwehlukile. Namuhla ngiyazi impendulo. Babevezwe emibonweni ehlukile, bamukele uhlelo olusha. Futhi yilokho kanye okufanele uqale ukukwenza. Ngoba iqiniso liwukuthi awuzange uzalwe ukuze uphile ukuphila okulinganiselwe. Yilowo mbono nje abawubekile kuwe.
Kukhona okuthule, okungabonakali, kepha okulawula ngokuphelele konke ekuphileni kwakho, iparadigm yakho. Yakhiwe yiqoqo lezimikhuba, izinkolelo, nezinqubo eziphindwe izikhathi eziningi kangangokuthi manje zilawula zonke izinqumo, yonke imo, futhi, ngaphezu kwakho konke, yonke imiphumela oyitholayo. Into emangalisayo kakhulu ukuthi, ngisho noma ufisa ngokwazi ukushintsha, le paradigm ibonakala njengamandla ashiwo, ikudonsa emuva ezimweni ezifanayo, amaphutha afanayo, nokulinganiselwa okufanayo. Kangaki uke wafunda incwadi yokukhuthaza, wathatha ikhosi, noma walalela inkulumo ucabanga, lokhu kunengqondo, ngiyoshintsha kusukela manje. Ukuze uzithole, ezinsukwini ezimbalwa kamuva, wenze konke ngendlela efanayo. Lokho akuyona ukushoda kokuthanda, iparadigm yakho isebenza. Kufana ne-autopilot eshayela ukuphila kwakho ngaphandle kokubuza imvume. Ngingikwazile lokhu ngokwami. Lapho nginquma ukuvula inkampani yami yokuqala yokuhlambulula, umbono wawubonakala muhle, kepha ngaphakathi kwami kwakukhona impi. Izwi langaphakathi laphinda, awufundile, awunawo ulwazi, ngeke usebenze. Kwakuwumoya ozama ukungihlasela, ngoba ngayo kufanele ngiqhubeke ngiphila ngokulinganiselwe, ngiboshwe esikalini esasikho njalo. Futhi uma ngangilalela lelozwi, bengingasoze ngashintsha isikhathi sami. Into emangalisayo ukuthi iparadigm ikwenza ukholelwe ukuthi wenza izinqumo eziqondile, kepha ngempela uyaphendula kuphela lokho okusevele kubhalwe. Lawula iqhinga lakho, uchaze indlela obona ngayo izwe, unquma indlela osetshenziswa ngayo isikhathi sakho, ulawula ukuthi ukhulu kangakanani okukholelwa ukuthi kufanele ukhuphuke. Yingakho abantu abaningi, ngisho nabahlakaniphile nabanethalente, abafiki kuphi. Bahlala bephupha, baze baqale into entsha, kepha iparadigm ibenza bathekele noma bazilimaze phakathi nendlela. Futhi nansi iqiniso elingase libonakale liyisimangaliso, ukusebenza kanzima yindlela embi kakhulu yokwenza imali. Abantu abaningi babhalelwe ukukholelwa ukuthi uma bamisa amandla okwenza umzimba, bayoba nemali eningi. Kepha lokho kuyiparadigm yamanga. Iqiniso liwukuthi kufanele usebenzele ukugcwaliseka, hayi ngemali. Imali iwumkhiqizo wenkonzo wokwengeza inani nokwakha izixazululo. Ingafika emithonjeni eminingi, yebo, ingafika ngisho nalapho ulele. Labo abangakuqondi lokhu bahlala baboshwe ezingeni lokushintshanisa isikhathi ngemali, njengokungathi yindlela kuphela engenzeka. Futhi mhlawumbe ungaxhumana nalokhu. Mangaki amacesha ucabange, ngingathanda ukuzuza okwengeziwe, kodwa angikwazi nje. Lo mcabango uhlobo olukhombisa. Umisa imingcele engabonakali oyamukelayo ngaphandle kokuqaphela. Abantu abaningi abayibuzi le mingcele, futhi yingakho bachitha impilo yabo yonke bephinda imiphumela efanayo unyaka nonyaka. Ngiyazi ukuthi leli bhotshi lizwakala kanjani. Kwakukhona isikhathi lapho nami ngikholelwa ukuthi ngingaba ngaphezu komlimi womlilo. Isenzo esilula sokucabanga ukuthi ngingazuza ngenyanga engingazuza ngayo ngonyaka kwakubonakala kuyisihlamba. Kepha iqiniso liwukuthi into ebiyisihlamba kwakuqhubeka ukukholelwa kulolo hlobo. Lapho ngiqala ukuyishintsha, izwe lami lonke lashintsha. Kubalulekile ukuqaphela ukuthi uhlobo lwakho akuyona wena, lwadalwa ngokuphindaphinda, ngethonya lomkhathi, ngezwi ozilivezwe kusukela ebuntwaneni. Futhi uma lwakhulunywa, lungaphinde lwabhidlizwe futhi lwashintshwa. Kodwa kuze kube yilapho uqonda lokhu, uzoqhubeka ukukholelwa ukuthi izinzipho ezikubopha ziyingxenye yemvelo yokuphila kwakho, kuyilapho, empeleni, zingamakhono nje angaphulwa. Ngakho-ke zindla, kuze kube namuhla, mangaki amaphupho awashiyile ungaphilile ngoba uhlobo lwakho lwakukholelisa ukuthi akunakwenzeka. Mangaki amacesha uzibhubhise ngaphandle kokuqaphela, ubuye ekuqaleni okufanayo. Lena isitha esithule siyiqiniso, kodwa izindaba ezinhle ziwukuthi unemandla okushintsha. Ukuphindaphinda yiyona kiyiyona evula noma iyiphi indlela. Kungokuphindaphinda lapho ungabuyeka khona ingqondo yakho futhi uqalise iqiniso elisha. Okuningi abantu abangakuqondi ukuthi akwanele nje ukulalela umbono ophefumulelayo kanye ukuthola imizwa ngaleso sikhathi bese ubuyela emkhonweni wakho. Okungaphansi kwengqondo akushintshi ngolwazi oluhlukile,
kushintshwa kuphela ngokuphindaphinda okuqhubekayo, njengezimbazo eziwile ehlathini kuze kube yilapho zikhamba ubuso balo. Ngikufundile ngendlela ebonakala iyisihlamba kulabo abangizungezile. Ngibeke i-record player ehambayo emotweni yami futhi ngachitha amahora ngilalele ama-audio ka-Earl Nightingale nsuku zonke ngokuphindaphinda, njengokungathi kuyiluhlobo lokondla kwengqondo. Ngifunde i-Think and Grow Rich nsuku zonke, ngaphandle kokuma, iminyaka eminingi. Abanye bathi ngiba nokukhathazeka, ukuthi ngilahlekelwe ingqondo yami. Kepha abakwazi ukuthi ukuphindaphinda ngakunye kwakuphazamisa uhlelo oluqalekile futhi kwakha elisha. Ubuchopho bomuntu usebenza ngqo kanjalo. Izifundo ze-neuroscience zikhombisa ukuthi ukuphindaphinda kudala izixhumanisi ezintsha ze-neural. Njalo lapho uphinda umbono, uqinisa indlela yengqondo esekela lo mcabango. Kunjengokuvula umzila ephakathi kwenhlathi ezinzima, okokuqala kunzima, kodwa uma uqhubeka uhamba lapho, kuyaba lula, kuze kube yilapho umzila uba sobala, futhi uqala ukuwudlula cishe ngaphandle kokuqaphela. Yingakho imikhuba iba yizindlela zokuzenzakalela. Futhi ngumsebenzi ofanayo ongasebenzisa ukuhlalisa izinhlobo ezintsha ezisekela inhlanhla, ukuchuma, nokuthembela. Kepha nansi inkathazo, usevele uphinda into nsuku zonke. Njalo lapho ukhala, ukhuluma ngobunzima, uthi angingakwazi, uqinisa uhlobo olungalungile. Ngaphandle kokuqaphela, uyayiqeqesha ingqondo yakho ukuba ibe sengozini futhi uqhubeke udonsele izinkinga ezifanayo. Uma ufuna ukushintsha, udinga ukuguqula inqubo, ukhethe ngokwazi ukuthi yini okumele uyiphinde, ngisho noma ekuqaleni kubonakala kuyinto engavamile noma engokoqobo. Ngikhuthaza ukuba uqale ngokuqinisekisa okulula kodwa okunamandla. Elinye lawo lihamba nami kuze kube namuhla. Ngiyajabula futhi ngiyabonga manje ngoba imali ifika kimi ngezinani ezikhulayo, emithonjeni eminingi, ngokuqhubekayo. Okokuqala lapho ukhuluma lokhu, ingqondo yakho ingase ihleke, ithi, lokho akulona iqiniso. Kodwa uma uyaphinda izikhathi eziyikhuluhlanu, izinkulungwane ngosuku, emasontweni, okungaphansi kwengqondo kuqala ukuyamukela njengeqiniso elisha. Futhi lapho okungaphansi kwengqondo kwamukela, ukudlidliza kwakho kuguquka, futhi lapho ukudlidliza kwakho kuguquka, imiphumela yakho iguquka ngokuzenzakalela. Cabanga ngendlela abadlali bezemidlalo abaphezulu abaqeqeshwa ngayo. Abenzi isenzo kanye kuphela futhi belindele ukuphelela. Baqhubeka bephinda ngokungapheli izinkulungwane zezikhathi kuze kube yilapho umzimba uphendula ngokuzenzakalela. Yingakho, ngezikhathi zokucindezeleka, bangasebenza ngesilinganiso esiphezulu kakhulu. Futhi ingqondo isebenza ngendlela efanayo. Uma uphinda ukukholelwa okusha, kuyaba lula, kuze kube yilapho ukusebenza ngokuvumelana nakho kuhlala kuzenzakalelayo. Ngibonile abantu baguqula impilo yabo ngokuphelele besebenzisa le nqubo. Abantu ababeboshelwe, bagcwele ukungabaza, baqala ukusebenzisa ukuqinisekisa nsuku zonke futhi, ezinyangeni ezimbalwa, baqala ukubona amathuba lapho ngaphambili babengaboni kuphela izinkinga. Ngoba ukuphindaphinda akuguquli ukukholelwa kwakho nje, kuguqula ukubona kwakho izwe. Kunjengokushintsha ilensi emnyama ngeyasobala, ngokuzumayo, konke kubonakala kungahlukile, futhi uqala ukuqaphela izinto ezihlale zikhona, kodwa uhlobo lwakho oluqalekile alunakuvumela ukuba uzibone. Ngakho-ke, uma ufuna ngempela ukubuyeka ingqondo yakho, yenza lokhu kube inselelo. Khetha ukuqinisekisa okumelele impilo ofuna ukuyiphila futhi uzibophezele ekuyiphindeni izikhathi ezinkulungwane ngosuku, nsuku zonke, izinsuku ezingama-90. Hayi njengomkhuba ongenamsebenzi, kodwa njengokuqonda inqubo yokudala ubunye obusha. Ekupheleni kwalesi sikhathi, ngeke nje ushintshe indlela yakho yokucabanga, kodwa uzobe usushintshe ukudlidliza kwakho futhi, ngokuzenzakalela, uzoqala ukuvuna imiphumela emisha. Lena yimandla okuphindaphinda, ayifundi nje, iguqula. Kuyamangaza ukubona indlela abanye abantu abakwazi ukufinyelela khona izindawo ezingavamile ngaphandle kokuqonda ngempela ukuthi bakwenze kanjani. Ngokuvamile, babuyeke nje ingqondo yabo, ngaphandle kokukwazi. Isibonelo engisoze ngasilibala kwakuwukuthi uMilt Campbell, iqhawe le-Olympic decathlon.
Wangitshela, ngemuva kokuba ebekhona enye yezingxoxo zami, ukuthi okokuqala ekuphileni kwakhe waqonda ukuthi wafinyelela kanjani lelo thando. Kuze kube yilapho, wayekholelwa ukuthi kwakukuzinikela ngokomzimba nje nokuqeqeshwa kwezemidlalo, kepha iqiniso liwukuthi wayeguqule uhlobo lwakhe lwengqondo ngokungazi, futhi yilokho okumenze wanqoba igolide. Leli cala lingimangele kakhulu ngoba libonisa into ebalulekile kakhulu. Akuyona nje ikhono, futhi akuyona nje imizamo yomzimba ebeka abaphumelelayo abakhulu. Yilona uhlelo lwengqondo olusekele ukusebenza, kungaba ezemidlalo, ezamabhizinisi, noma ezobuciko. Okwenzekayo ukuthi, ngokuvamile, abaqhawe ngokwabo abakwazi ukuchaza ukuthi kungani bahambe kude kangaka. Baphila nje inqubo, kodwa abakuqondi ukuthi, ngemuva kwakho konke, kwakukhona ushintsho lohlobo. Futhi njengoba kunamabali okuphumelela, futhi kukhona lawo eveza omunye uhlangothi. Abantu abahlakaniphile, abaneziqu, ubuhlakani obungaphezu kwesilinganiso, namathuba, abaqeda behluleka ngoba abakaze bashintshe isimo sangaphakathi esilawula imiphumela yabo. Ngihlangane namadoda nabesifazane ababekholelwa ukuthi ulwazi lwezemfundo lwanele, kepha, ngisho nokuqoqa izigaba nokuqeqeshwa, baqhubeka bebhekene nobunzima bezimali, zemisebenzi, nezebambiswano. Hayi ngoba babengenaso ikhono, kodwa ngoba babephethe izinkolelo zangaphakathi ezivikela noma iyiphi ithuba lokukhula. Uhlobo lwaluyisiqondiso. Lena umehluko phakathi kwalabo abafinyelela imiphumela emangalisayo nalabo abachitha impilo yabo yonke behlupheka ngaphandle kokusuka endaweni. Izikhathi eziningi akuyona into yokwazi okuningi, kodwa ukuhluka ngaphakathi. Ngemuva kwakho konke, mangaki abantu obaziyo abanalo ikhono kodwa baboshwe emisebenzini abangayithandi, ezimweni eziwabopha, ngaphandle kokukhazimula ukwenza isinyathelo esilandelayo. Baze baphephe, baqondise, kepha uhlobo luhlabelela, lokhu akuyona wena. Futhi ngokukholelwa lelizwi, bama, buyela, bazibhubhise. Into emangalisayo iwukuthi indaba yabantu abaphumelelayo emikhakheni ehlukahlukene ihlale ikhombisa iphuzu elilodwa eliqonde. Ngesinye isikhathi, baqala ukuphinda imibono emisha kuze kube yilapho beyikholelwa. Abadlali bezemidlalo abasebenzisa ukubona ngengqondo, abaphathi bezimali abaphinda amamantra okuchuma, abaculi abaphinda ngokuqhubekayo kuze kube yilapho ukuzethemba kuhlala kuzenzakalelayo. Lokhu kuphindaphinda kudala uhlelo olusha, oluthatha izinkolelo ezindala futhi lwenze indawo yokufeza okukhulu. Manje, cabanga ngalokhu ngokungathi mangaki abantu obonile bechitha ikhono ngoba abakaze bashintshe indlela abacabanga ngayo ngabo. Futhi mangaki abanye, mhlawumbe abangenawo amakhono, abafeze imiphumela emangalisayo ngoba banquma ukukholelwa into ehlukile. Lena yembula enkulu. Akuyona into oyaziyo ngokwengqondo ebeka impilo yakho, kodwa yilokho oyamukelayo njengeqiniso okungaphansi kwengqondo yakho. Uma iqhawe le-Olympic liqaphele kuphela eminyakeni eminingi kamuva ukuthi liwine kanjani, cabanga ukuthi mangaki amaphando asevele uwashiyile ngoba awukaqondi ukuthi ingqondo yakho ihlelwe kanjani. Izindaba ezinhle ziwukuthi, njengaye, ungabuyeka impilo yakho. Konke okudingayo ukuqala ukufaka izinkolelo ezintsha kuze kube yilapho zihlala zingenalutho, bese imiphumela yakho iqala ukubonisa leli khasi elisha lakho. Ukulwazi akwanele. Mangaki amacesha uzibambe uthi, ngiyazi ukuthi kumele ngenze ini, kepha ngaphakathi uqonde ukuthi awenzanga lutho oluhlukile. Lena yinkinga enkulu yabantu abaningi. Ingqondo iyama, kepha ukuziphatha akulandeli. Futhi yikho ngqo khona lapho umqondo we-practice ungena khona, ukubambisana phakathi kokukholelwa nokuziphatha. Uma ukukholelwa ngempela into ethile futhi usebenza ngokuvumelana ngokuphelele naleyo nkolelo, umphumela awunakugwegwesa. Inkinga iwukuthi abantu abaningi baphila impilo ehlukaniswe, bathi bakholelwa ekuchumeni, kepha izenzo zabo zibonisa ukwesaba nokuntuleka. Ngibese khona isikhathi eside, ngikholelwa ukuthi kufanele ngikwazi ukuhlala ngingumlimi womlilo. Ngaphakathi ingxenye yami yayiphupha okwengeziwe, kepha izenzo zami zansuku zonke zazibonisa ukwaneliseka. Umucabango wokuba nekhampani yamazwe ngamazwe wawukude kangangaka okokuthi angizange ngizame ukuwuthatha ngokungathi
Kwaba kuphela lapho ngiqala ukuhambisana amakholwa ami nokuziphatha kwami lapho izinto zishintsha khona. Angizange nje ngifunde ngempumelelo, ngaphila njengomuntu oqokiwe empumelelweni. Futhi kwaba yilowo mzwangedwa ovule onogada. Ungabona lokhu kunoma yisiphi isigaba sokuphila. Abantu abathi bakholwa ebalulekile empilweni kodwa abalushintshi ukuzila ukudla kwabo noma ukuzivocavoca. Abanalo izenzo. Noma labo abathi bafuna inhlanhla kodwa baqhubeka bekhala ngezikweletu, bachitha amandla abo ekukhathazekeni esikhundleni sokuthola izixazululo. Abazange bahambisane nalokho abakukholwayo nalokho abakwenzayo. Imiphumela. Baqhubeka behamba ngezinketho. Iqiniso liwukuthi isisindo sakho esingabonakali asiphenduli kulokho okusho ukuthi ukukholwa, kodwa kulokho okubonisa ngesenzo. Kungakho abantu abaningi bephinda beqinisekisa kepha ababoni imiphumela. Bakhuluma amazwi obukhulu, kodwa baqhubeka benza okusuka ekusweleni. Indalo ayiphenduli inkulumo, iphendula ukudlidliza. Futhi ukudlidliza kwakho kuhlale kunqunywa ukubambisana kokucinga, ukuzwa, nesenzo. Ngithanda ukucabanga ngezenzo njengendwangu ehlanganisa umbono nomphumela. Ungaba nokuqonda ngalokho ofuna ukukwenza, ungakwazi ngisho nokukubona nsuku zonke, kodwa uma izimo zakho zingazange zivumelane nombono, akukho lutho oluzoshintsha. Kufana nokuhlwanyela imbewu bese ungayihlwanyeli. Unamandla okuthola izithelo, kodwa awusoze wabona isihlahla sikhulile. Mangaki amacesha ozinikele ekushintsheni ukuphila kwakho, kuphela ukubuyela emikhwenyoni yakudala ngokushesha ngemva kwalokho. Lokhu kwenzeka ngoba iparadigm endala isalawula izenzo zakho. Imfihlo iwukuthi ugcine ukuziphatha okusha ngisho noma kungekho bufakazi bangaphandle. Uma usenza njengoba usengumuntu ofuna ukuba khona, ngisho nangaphambi kokuba uthole umphumela, uqeqesha izenzo. Futhi lokhu kudala amandla anamandla kangaka okokuthi akhuphuke imiphumela yakho. Yilokho kanye okushintshe itrajectory yami. Kwakukukholwa nje kuphela ukuthi ngingabe nezinye izinto, kepha ukuqala ukwenza ngokusho kokukholwa, ngisho noma kubonakala kungafanele. Lapho ngiyeka ukufuna kuphela ukhuseleko futhi ngiqala ukuzitshela mina, lapho ngiqala ukuphinda izinto ezintsha kuze kube yilapho ziqondisa izinqumo zami, ukuphila kwami kwathatha isinyathelo esabonakala singenzeki. Futhi yilona isinqumo okudingeka ulibheke manje. Ingabe uzoqhubeka uthi ukholwa enhlanhla ngenkathi usenza njengomuntu olinganiselwe, noma ekugcineni uzovumelanisa ukukholwa kwakho nesenzo sakho? Ngoba ngaleso sikhathi ucabanga, uzizwa, futhi isimo sihlangene ngesinye isikhathi, akukho lutho olungakuvimba. Yilokho imfihlo yangempela. Kukhona into engabonakali, kodwa enamandla kakhulu engashintsha ngokuphelele isimo sokuphila kwakho, ukunganeliseki okukhiqizayo. Abantu abaningi bakholwa ukuthi kufanele bamukele lokho abanakho, bahlanganyele, ngoba yindlela izinto ezihamba ngayo. Kepha ukuhlanganyela yilokho okugcina abantu abaningi bebanjelwe ekuphileni okungajwayelekile. Iqiniso liwukuthi ukunganeliseki, uma kusetshenziswe kahle, kuyinjini yokudala enengcindezi yokukhuthaza ngaphandle kwemingcele oyifundile ukuyemukela. Ngikhulele ngizwa ukuthi kungcono ukuhlala kancane, ukufuna okuningi kwakuyisono. Futhi ngenxa yalokho, isikhathi eside, ngaphila ngikholwa ukuthi angikwazi ukuba nezinye izinto ngaphandle kokuncane. Kepha kwaba yilapho nje lapho ngiqala ukuzizwa lokhu kungabi nabulungiswa kimi, lelizwi lithi, lokhu akukwazi ukuba konke kimi, ukuphila kwami kwaqala ukushintsha. Ukunganeliseki kuguqulelwe amandla okudala. Mangaki amacesha ozizwe lokhu kungakhulumi, njengokungathi uvalelwe ekwenzeni okungameleli ukuthi ungubani ngempela. Uvuka, uya emsebenzini, ubuya ekhaya, ukhokhe izikweletu bese uzibuza, yilokhu kuphela. Lokhu kuzizwa, esikhundleni sokuthi kuvinjelwe, kufanele kukhuthazwe, ngoba kuyisibonakaliso sokuthi umphefumulo wakho ufuna ukwanda. Isayensi sekuyibonise ukuthi ukunganeliseki kungaba omunye wabanqobiseleyo ekushintsheni. Ucwaningo ezobuchwepheshe lubonisa ukuthi lapho umuntu ezwelwa ukunganeliseki, kuqala izindawo zobuchopho ezihlangene nokucinga izixazululo. Ngamanye amazwi, ukunganeliseki kuvusa amandla okudala ngawe.
Ngiyakhumbula kahle ubusuku obubuyile ekhaya ngemva kokusebenza okukhathazayo emnyangweni wezempilo. Ngingumlutha, ngikhathazekile, futhi ngicabanga ukuthi uma ngihlala lapha, konke ukuphila kwami kuzoba njalo. Lokho kucabanga kwangikhathaza kangangokuthi angikwazanga ukulala. Kodwa esikhundleni sokuvumela ukukhathazeka, ngisebenzise lokho kunganeliseki njengensimbi. Ngosuku olulandelayo, nginqume ukuthatha isinyathelo sokuqala sokwenza okuthile okusha, ngisho noma ngingazi ukuthi kuzoba yini. Leso sikhathi sokunganeliseki kwaba yinto eguqula ukuphila kwami. Iphutha elikhulu abantu abaningi abalenza ukuhumusha ukunganeliseki njengokuhluleka. Bakholwa ukuthi uma abajabuli ngoba abaphumelelanga. Kodwa akuyona leyo. Ukunganeliseki kufakazela ukuthi ulungele ukuqhubeka. Uma ukhululekile ngokuphelele, ngeke kube khona ukukhula. Cabanga ngabakhiqizi abakhulu, abaculi, abaholi. Akukho namunye kubo owake wenza lutho olukhulu uma bejabulayo ukwamukela okuvamile. Kwakungahlali kahle ngeqiniso okuwaphakamise ukushintsha izwe. Manje cabanga, yisiphi isigaba sokuphila kwakho lapho uzizwa khona lokhu kunganeliseki? Ingabe yimali? Ukuthandana? Emsebenzini? Noma yikuphi lapho kukhona, lokhu kunganeliseki akuyona uphawu lokuhluleka, kodwa amandla. Kusukela ngesikhathi uqondisa leli mandla ngokuya enjongeni enkulu, liguqula amandla akwazi ukwephula noma yiliphi iparadigm. Ngakho-ke, esikhundleni sokubaleka kulokhu kuzizwa, wamukele. Sebenzisa ukunganeliseki njengenkumbulo yokuthi awazalelwanga ukuphila okulinganiselwe. Guqula leli mandla libe isenzo, futhi uzobona ukuthi yonke into engalungile, eqinisweni, yayisimemo sokufinyelela inguqulo enamandla kunazo zonke yona. Ushintsho lwangempela luqala ngawe, ngaleso sikhathi unquma ukuhlela kabusha ingqondo yakho futhi uhambisane nemicabango yakho, imizwa, kanye nezenzo zakho nalokho ofuna ukukubona ngempela. Le yinto ebaluleke kakhulu. Akukho lutho olungaphandle kwakho olunamandla kunokudlidliza okukhetha ukukugcina. Manje, uma ufuna ukuqhubeka kule ndlela yokuguqula, ividiyo elandelayo ebonakala esikrinini sakho izokusiza ukuba unyuke esinye isinyathelo kuleli bhande lokuhlakanipha, kukwenze ube ngcono ngaphezulu kwesigamu kunokuba ukhona manje. Ngiyabonga kakhulu ngokuba lapha nami, futhi ngizokubona kwividiyo elandelayo.